angazi kodwa noma nisawufuna umhlaba wenu kuye ngiye ngifikelwe ngazi ukuthi into enkulu kini imali kanti unenhlanhla umuntu okungenani oyathole izwe lakhe noma ethola imali ayithole kamuva kukhona into eyingiphathe kabi uma ngisuke ngikhuluma nabanye benu uma nenza inhlelo zokuphuma osizini lokuba enangena kulo ngokwehlulwa izitha zenu naphenduka iqini ngiye ngibone sengazi ukuthi nicabanga sengazi ukuthi ninodwa akekho umuntu onibukayo akekho umuntu olaleleyo ukuthi laba bantu bacabangani ucwezu lwekhekhe lunye uma bebona ukuthi nani nifuna ukuthatha kulo lolucwezu abalusikayo balithatha abasoze bahlala basonga imkhono ukucabanga kwenu uma kuya ngokuthi nizophumelela fanele kube ukucabanga okwazi njengoba nicabanga nje kukhona umuntu onilalelayo kulaba abathatha izwe leni yonke into enicabangayo yonke into enihlelayo yonke into enifuna ukuyenza bayilalele bayayibuka bayahlela ukuthi ngenzeka kanjani sibhikizelele ubona sonke isikhathi uma umuntu omnyama esahamba ngendlela yomuntu omnyama efuna indlela embuyisela endleleni yokhokho bakhe nasendleleni yomuntu omnyama hlale njalo uvuka into ezosika ibahlukanise phakathi ngabala la uthanda khona uma kuke kwakhona nasondela ngisho nakancane nje ngokucabanga kwenu entweni ezonikhulula noma entweni ezonikhipha ebheni njalo uzoqhamuka into ezoyivimba lento ingasenzeka mawuthi uyabheka emva kwalokho izinto ezilandelayo amahlazodo izulwane ibuza ukuthi ngoba sasi semkhondweni oyiwona kwenzakalana akekho phendulayo nibothi manicabanga ngendaba yezwe uNkulunkulu anethembisa lona uNkulunkulu anipha lona uNkulunkulu alipha okhokho benu ningakhohlwa isitha senu ukuthi sathatha lona lelozwe uma nicabanga ngalo ukuthi niyalifuna ngabe baziwula uma bengahleli bebeka indlele ukuthi lezi ingane ziyolifuna nilelizwe kuyoba nini la eziyoyela ngakhona ekuthenini zizolithola ngempela ubona ngani ukuthi bese niyela ngakhona ubona ngokuthi amanzi abhibhile kunyakaze ngathi khona into ezophuma isiziba sinyakaze kodwa into engiyikhulumayo nani ukuthi izwe leni uma nifuna libuye kini nakusisani izinto ezahliwe ukuhlela nizinakisise ngokwazi ukuthi laba abanephuca izwe leni nabo balalele ukuthi nifuna kuhleli ingane zabo lapho bakheli khona nini uma bendedela zizawuhlala phi ingane zabo asikho esinye isekelo kuwe Afrika uJehova kuphela ngiphelele ngethemba liyophuma bengathandi ilanga lapho eAfrika